Abantu abake bathandana nezigebengu bazongifakazela. Hayi uthando lwalaphaya liyashisa, liyavutha bhe. Isigebengu siyakwazi ukuthanda umuntu. Iyaqala kanje lento. Mina nobaloyi umuntu wami sihlelike nje siyayishunqisela sidla into zethu. Useyangitshela ku-baby, uyangitshela ukuthi sithandwa sami kune-heist enkulu esizohamba thina namajida siyokoyishaya. Uyabona leya heist umuntu wami yaba successful. Ngiyakulobola, ngiyakuthatha. Hake bafethu ahambe kuba loyo umuntu wami ahamba yoshaya i-heist. Ngiseleke mina ngemuva njengemama ngipheke 7 colors ukuthi umuntu wami wabuya ngifuna nje ukumkhombisa imhlola. Hake bafethu ngilunge ngigeze ngilungise ngiqhwale ngilinde ukuthi umuntu uyabuya. Dololo ukubuya umuntu ngize ngizumeki. Ngilale ngivuke ekseni kwakhona ngidiniwa ngiphathekile kahle umuntu wami kanti i-heist ihambe kanjani kwenzakaleni ngiphathekile nje ngine stress. Ayingeneke inkalakatha ayingene makwabo igqoke lana engathi i-security. Cela ukukutshela ukuthi ngamhaga ngathi ne engathi ngizofela kuyena ubaloyi umuntu wami. Useyangitshela ke baby i-heist ihambe kahle. Sesihlukaniselene ke imali namajida imali yami ngiyiphethe ngishutheke la ugqoke into lento yama security bulletproof ngishuthekela ngaphakathi khona imali yakhe yamalobolo ngizoyinikeza wena uyiphathe. Mase kuba khona futhi nering amajida angifonelile athi khona okuncane kumele sikulungise manje angiphuthume kuona ngizokushiya nale mali ngikushiya nale ringi mase wena usala uyalungisa ulungise neinzipho because ngiyakukupropose ngeringi yokuthi ngiyakupropose leyo ube right bhe ugqoke kahle angifuni nje ukuthi ube bad ethombeni kumele ube ucace umuntu wami. Ake bafethu sengigezile ngigqokile ngimuhle njengomuntu okuthiwe akalunge uyopropose. Hayi ngimlinde ubaby dolo lokubuya ngimlinde ubaby. Uyazi ukuthandana nesigebengu ukuthi kunzima kanjani. Sometimes uhlezi nje umincile ukuthi yo asiboshwanga asibulawanga kanjani. Sekunembuzo engiyibuza yona kwenzakala kanjani usingiyintombazane enhle kanje ngihlanyiswe yiginsa ngihlanyiswe umuntu ontshontshayo ngihlanyiswe nje isigebengu uhoqolo uphongqolo lesigebengu. Hake bafethu kube isebusuku ngilale ziqhubeka izinsuku dololo ukubuya umuntu wami. Ake bafethu umoya wami usulimele usuphukile kwangempela nasi isikhathi sidlula ngisho nomndeni wakuba usuze wafika la eroomini la esirenta khona uzobuza ukuthi kahle ingane yethu ijwayele ukusifonela njalo iyemfonela uma wayo nobaba wayo njalo ntambama kwenzakaleni iphi ingane yethu yise kuphi ngisho ngithi mina yamba ithe iyohlangana abangani bayo abangani bayo nabo mangabe bebuzwa bathi abanganayo wahamba la kuthina wathi uyopropose kumuntu wakhe uzoproposela eMozambique uzomthatha umuntu wakhe baproposele eMozambique angeke apakishe impahla angeke enze lutho yonke into boyithola phambili. Senginembuzo eminingi ukuthi kungenzeka mhlawumbe khona omunye umuntu ongasimina ahambe naye waye eMozambique usithandwa sami. Kuthi ngelinye ilanga ke bafethu ebusuku ngilele. Hayibo ngizwe ivoice ya baby ithi sithandwa sami vuka sambe siyoqhubeka nale proposal. Hayi ngisukume bafethu ubuya kuphi baloyi dala uhambile ubuya kuphi baloyi athi ubaloyi hayi khulileke okuningi ngizokuchazela la engizokupropose khona. Gqoka sithandwa sami uyangibona nami ngigqoka all white ubaloyi lapho uswenkile ugqoka ingubo ezimhlophe kuphela athi nawe gqoka impahla ezimhlophe sihambe siyoqedela lo mcimbi proposal ngizokuchazela yonke into. Yo bafethu umoya wami ududuze ukuthi nanga umuntu wami bese ngicabanga ukuthi mhlawumbe ushonile ngoba emajele bekade engekho nasezibhedlela engekho. Haye bafethu ke sihambe ke sifike ke kule ndawo eTop Shayela. Le ndawo ngangiqala ke ngisho nokuyibona kokukuhle lapha yana abantu bayajiva kahle nje. Hayi ke siqaleke nomuntu wami siyaqhubeka celebrate uthi celebrate i-engagement ngoba yena ngokwakhe iring wanginikeza. So angeke lokuthi ethagang engage iring wanginikeza nemali yelobolo wangibambisa yona. Siya celebrate ke manje. Hake bafethu sihlela sineyiphuzo kumnandi like I am connecting to umuntu wami umuntu wami hey
ngiyamthanda mina, angifuni ungasho. Hake bafethu kusanjalo silapho-ke ey'ndaweni ezimnandi, khala i-vibe, khala no-music omnandi, sishaya oshezi, kushutshezwe nakumnandi kunje yayana. Inkinga ibe khona ekuseni mangabe sekusa. Mangabe kusa ngithola ukuthi mina angikho emaklabhini, ngiyagumba, ngisemathuneni. Ngibhizi ngiyagubha, akusayekeki, ngathi nje angikho engqondweni. Sekuyakhanya-ke manje, sekufike nabantu abasebenza la emathuneni bathi bayangistopha ukuthi ngenzani, ithuna labale ngiligubhayo. Cela ukukutshela ukuthi baze babiza amaphoyisa, mina ngibhizi ngigubha. Namaphoyisa ayangifica, angistopheka, ngizwa lutho, ngiyagubha. Angilaleli muntu, angizwa next, ngathi ngomunye umhlaba, ngibhizi ngiyagubha. Egubheni kwami kuze kuvele isidumbu esingekho ebhokisini, futhi lesidumbu sibonakala ukuthi sisafresh, sisanda ngcwatshwa. Amaphoyisa athi azama uku-understanda, kubonakala ukuthi hhayi le ndaba inje khona umkhoshokhosho nomkhonyovu okhona. Kuthe mangabe sekutholakala ukuthi isidumbu sikabaloyi, ubaloyi akanayo i-death certificate, okutshengisa ukuthi ubaloyi akashonile. Hhayi-ke sengiyakhipha mina udaba ukuthi hhayi ubaloyi wafika endlini wathi ubizwa abangani bakhe. Mangabe seku-investigathwa kahle kutholakala ukuthi abangani babaloyi mangabe beqeda i-heist, kunephoyisa elibasizayo nje ngokubafihlela iy'ndaba zabo. Leli phoyisa leli lathola ukuthi la ababebambe khona inkunzi bawadubula amakhamera, but bekade kunenye ikhamera e-across road yaveza ubuso bukabaloyi. Because ubaloyi wasikhumula isigqoko before angene emotweni. Laba abanye bangena besagqoka amabhalaklavu bengabonakali ebusweni. So ubuso babaloyi buyabonakala. Leli phoyisa labatshela ukuthi hhayi koba nje ubaloyi bamcindezele, kuthiwa akhuluma iqiniso nokuthi obani lamanye amadoda amane kade uhamba nawo. Mase ubaloyi ayanikhipha. So abangani babaloyi the time bethi ubaloyi akeze, ubaloyi mangabe sendlini bathi akaphuthume la, bafike bambulala ukuze bacime ubufakazi. Angatholakali ubaloyi nabo nje bangatholakali ukuthi ibona bekade beshayele ya heist. Hewu madoda, izinto ziyenzeka. Umuntu wami wangiholela eqinisweni ekutheni kwenzakalani ukuze ngithole iclosure nami ngizile ngidlule. Yize-ke emndenini bangamngamukelanga ukuthi ngumakoti ngoba imali yayisele ngakumina. Ubaloyi bekayikhiphile impela imali yasala ngakumina. Kodwa-ke ngayithola iclosure kanjalo. Yeyi kubuhlungu ukulahlekelwa isithandwa sakho. Kodwa kuzothiwani-ke, life goes on. At least-ke wengishiyelile-ke imbijana, wengishiyelile nje u-120,000 wayethe uzongilobola ngawo. At least ubaby-ke ngakwazi nami ukuthi ngicathuze ngalo 120,000 ngize ngiphume ku-1 bedroom. Ngase ngikhona ukuthi ngiyitholele u-4 room wami le ngaqala khona impilo kabusha. Iphela kanjalo-ke indaba yethu, isiyolala ibonene ey'torini ey'landelayo. Ningakhohlwa ukuthi nisfollowishe to all social media platforms. Siyanithanda kakhulu.